Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Wait, guys, ngizobe nginephusa ngingantshela seluseduze usuku kuthiwa ke asihlangane sonke thina esenzile engathi le ndawo engaba no-amen leyo ukuthi laba bavotile ukuthi kunje kwenzeba Nkosi yami yabo into eyenziwa smart workers akaze kwenzeke ngixoxela Ukhozi FM kodwa-ke angifuni ukuthi ngikhulume ngento engekho sure nayo. Ngifuna ukubheka ukuthi ukhona yini owahlukanisa unyaka waseyothola imoto. Phela le moto le eyethu kodwa kuyeyethu siyibona ifanelo SK kanye noMahu ukuthi lena-ke besacabanga ukwenza amanye ama-hit songs abeke bephithizele ngayo. Nizwe le ndaba enkulu? Ngiyaphuthuma ngithi ngeke ngikwazi ukulela nganixoxelanga khona engikwenzayo engibhizi ngakho Nkosi yami. Ngiyaxolisa nje ukuthi kumaskandi kulo nyaka ngizongena nje iphesenti elincane kodwa uma kunenjabulo ngizokwenza sure ukuthi ngizomemezela. Nkosi yami nibiziwe kuthiwa abavotile nabangavotanga kodwa babefisa usuku selukhona iphumile idate 24 January. U-SK noMahu balanda imoto. Le moto le esavotela ukuthi u-SK uyayideserve as ibonus yokusijabulisa ku-2024. Unyaka obuney'nguzunguzu yey'nkinga. Sase sidinga nje ingoma ezopholisa umqondo. Yabo ingoma ezobuyisenze sizizwe ngathi sama-2K noma singewona ama-2K. Yabo ingoma ezohamba nathi nge-energy ethile sizizwe nje kube ngathi sisezweni elisha. Yafika ingoma. Bathi bayayiziba yathi ingoma ngiyashisa. Bayikhomba yathi ingoma ngiyashisa. Kwafika isikhathi sokuvota. Sesivota. Sawuhlukanisa unyaka. Ukuhlukanisa kwethu unyaka ilento le ekufanele ukuthi sichazele abaningi because abayazi yethu i-experience yokuhlukanisa unyaka abajwayele ukuthi kahle kahle uma uhlukanisa unyaka kufanele yabo ushelwe yizwi because bekwenzeke into obuyilindele into obuyijabulele bewuyingxenye yayo. Abanye bavele behlukanisa unyaka beshaya uvoicemail nengoma nayo ivele ingene ku-voicemail kanti okwethu akufani nokwabanye. Thina sino number 2 esimazi ukuthi uqualify i-song of the year esimjabulela njengengoma ehlukanisa unyaka. Lo number 2 lo wafika wathi record of the year kuma-summer 30. Sase siba neGucci. iGucci yathi ifika ningizwe kahle. iGucci yathi iphuma sathi le izohlukanisa unyaka. Ngomhla ka-31 December ebusuku ngo-12 sobe sesilinde iningi ukuconfirma ukuverify ukuthi ngempela kodwa nje silobu sisangane njalo sithi iyona. Wase kuba we guys yasiyabavuka le yazini bengizonitshela ngo-24 January kodwa sengiyadlula la. Yasiyabavuka ke le nto yabo ukuthi uma ingoma imnandi bavele bebe nento yokuthi abayifuni ibe umaskandi. Yabo kwaze kwavela ke izinto zokuthi sekukhona umaskandi wasewulisa. Sathi thina siyathanda lapho. Kodwa-ke noma bengakhuluma bethini umthandeni umaskandi artist ozofika noshintsho. Ushintsho ozofika nemali yakhe luphinde lufike nemoto. Wemalo masedumisa leya moto into engizobe sengimemeza. Shuthi izwi lami lizophinde lisho sengibuzwa-ke sekuthiwa fix kwenzakale. Kwenzakaleni izwi lakho lishile bengimemezela imoto. Why? Phela ngivotile mina ukuthi leya moto ayize ibonus. Njengasemsebenzini masisebenze kahle bayasibonga. Basibongaphi? Basibonga ebhenki baphinde futhi beshayele iphathi yokuvala unyaka ukuthi cha nisebenze kahle. Manje makuba khona omunye sengibuza ukuthi hawu utholani? Mina ngijabulela ukuthi i-artist engilisupportayo engilithandayo uthola into emfanele ngomsebenzi wakhe. Njengoba nabanye nje ngiyabafisela ukuthi uma besebenza kahle akuthiwe thasi imali.
Imali yani? Imali yokubonga, yoku-appreciate. Akukho okudlula lokho. Lokhu akungenzi isilinyane ngoba ngisuke ngibona ukuthi uma ungibuza lo mbuzo usungizela ngomqondo ukuthi ngisilinyane. Cho. Le nto ifana nawe uma kudlala i-Kaizer Chiefs, yawina mase uyajabula. Abaze bakubiza vele kulamadina abo afensi uhlale nabo. Kodwa nje ukuthi kuwinile i-team yakho ujabula. Wenza izinto ezimnandi because inhliziyo ijabulile. Le nto ifana nokuthi uma kuwina i-Orlando Pirates, nakhona futhi uma isiwinile, hhayi ukuthi laba badinga ukuthi bese befike kuma-changing rooms olaba abadlali because nange umlandeli ohamba phambili. Inento nje ethi cosololo enhlizweni. Kodwa lana-ke ngiyazi ukuthi phela nabo bama-artist baphila ngayo le nto umsebenzi wabo. Ibhonasi kowenze kahle uyayidizeva. Hayibo, ngithi nje pheqe ku-social media before ngivale indaba ya-social media kosuku ngithi hayibo, kuthiwa imoto. Ngangishilo ukuthi ukuthula angeke nize nikuthole. Ukuthula niyokuthola mhla kwaba khona into esicishayo ukuthula. Ukuthi izosukaphi nami ngiyayibuza ngoba khona abanye abakhethe bazama ngenkulumo namanje engathi mina aseyiphendukezele le nkulumo. Ungitshela ukuthi yindaba ishise wena kakhulu. Mayishisa wena kakhulu kusho ukuthi le nkulumo ibiqonde kuwe. Yayizwa? Asiyeke le, asiyeke ngoba mina angikwazi ukuthi nginamathisele into engabhekisiwe kimi. Ngifuna ukuyigona, ngifuna ukuthi ngiyithwale ngithi ubengakhulumi nami. Kodwa laba abakhulume nabo bafike benze njani? Yayithola indawo inkulumo and siyabazi, singabakhomba. Kodwa abanye kubagejile lokho. Ngangitshela ngathi u-SK unobuhlakani engiyeni ize niku-understand. Kodwa ngelinye ilanga uyoku-understanda nawe mase ufuna nje ukucubungula. And futhi into enesizulu, isiZulu-ke nje ilanguage okufanele ukuthi ulalelisise. Ngoba umuntu uyokudida uthi wena ukudide, akudide ngamagama alula. Kodwa bekufanele ulalela inkulumo kahle hle. Awe ma, imoto iyeza imoto. Kumbe thina ecula gabi gabi. Gabi, awuphinde futhi ubheke. Cabanga-ke guys, sobagabisela ngento ekhona phela abanayo imoto bona abahlukanisa ngayo unyawo. Abanayo. Banayona? Besicela ukuthi kube ne-challenge yokuthi nina mane nihlukanisa unyaka nawe uhlukanisa ngani. Thina sinemoto. Nina sengiyadlala-ke Nkos'yami, sengiyadlala. Kodwa kanjani sidlala i-challenge ukuthi manihlukanisa unyaka nina natholani. Maningi ama-challenge aqalile u-2025 amanye ngiyawathanda. Kodwa nale ngicabanga ukuyi-add. Nina natholani ngani? Bye bye guys, ngingaphatheki kabi mina ngiyayidlalela. Bye.